Yeah. If you feel the vibe, my nigga is Sabs, a CEO. Abdul got them keys. Uhlushwa isikwele, mina ngiyazi lento oyishoyo. Uhlushwa isikwele, mina ngiyazi lento oyishoyo. Uke wabona mfethu, ukuthanda umuntu nawe aqeda adlale ngawe. Oh yeah, uke wabona nawe ukuthanda umuntu nje aqeda adlale ngawe. Abanye bakhetha ukukushiya nezingane othandweni la. Abanye bakhetha ukukushiya nezingane othandweni la. Abanye bathatha ama-places babhekile njena behambe. Abanye bathatha ama-GTIs babhekile njena